Siyahamba. Silibonile iphutha lethu. Siyaxolisa. Nginesicelo esisodwa. Ngicela ukwenza nje lo msebenzi wokukhanyisa. Kungenjalo ngeke ngithola uphumule enhlizweni yami Kalindi. Ngiyacela. Ngilindela ngiyabuya. Lakshmi, Saraswati. Imoto yakhe kaNkosi uGanesh ibe lapha nje eduze kwenyawo zami. Ibizoshiya isilonda esikhulu enhlizweni zenu impilo yenu yonke Nkosi yami. Kodwa sesibonga uNkosi uGanesh ukuthi uye wasivezela. Sarojini. Sowenza isiqiniseko la ukuthi indodakazi yethu ijabulile yini. Ayikho into esingayenza thina engadala inkinga empilweni yakhe. Kulula kunakwenzeka. Yonke lento yenzekile ivele yadala ukuthi siphithane lwamakhanda. Mawusho kanjalo singangaphinde size la thina. Baba, ngiyacela ungakusho lokho. Nimzule yini? Kukhona yini nikuzwile? Bekuyiphutha lenu? Nenzile iphutha yini noma cha? Abazali benu bahlambalazeke emzini waJahagida, into engakazi benzakalele engasoze futhi benzakalele empilweni zabo. Nizizwa kanjani ngalokho? Baye bathwesisa icala ngento abangazange nze bayenze. Nina nangayiphatha kahle. Niye kulile inhliziyo yami. Kabi. Nenzile iphutha elikhulu. Nenzile ichile elikhulu kakhulu emndenini waJahagida nasemlandweni wawo. Lila abazali bakhe abanacala. Akukho abakwenzile futhi ke sesinobufakazi balokho. Kuzokwenziwa kanjani ke manje? Niyafuna ukuxolisa na? Ngiyaxolisa gogo. Xolisa kubona. Xoxola. Ngiyaxolisa. Durga. Xolisa ithanga la Kalini. Siyahamba. Kulungile. Awuthi ngiyophumula ngizizwa nginekhanda. Kulungile. Lila, angikazi ukuthi ngithini kuwena. Izolo sihambile sayobona igun party. Bekumnandi. Futhi kulonyaka balethe isixhosa esikhulu sika gun party. Futhi sathatha izithombe eziningi ngeke uzukholwe.
Rivati ubujabula ngaphandle kwami. Lila, kwenzakalani ngawe? Bekufanele uzobona isichuzi. Yebo Rivati. Angicabanga ukuthi abakojaha gida bangabuka umfanekiso kaLord Ganpati kanje. Bengimele ngithola imvumo kugogo ukuthi ngihambe nawe. Yazi ukuthini? Ngesikhathi labantu kade bekhipha umfanekiso kaLord Ganpati ngaphandle, ngivele ngamemetha. Kusekumele ngihambe sizobe sikhulume. Kulungile usale kahle. Cha kukhuleka ungaqhubeka akunankinga. Cha sengiqedile. Awungitshela ukuthize. Uyakujabulela ukuba nabantu abaningi. Hayi ukuthi ngijabulele ihlwele. Ngijabulele ukubona uLord Ganpati. Manje zinandi vele ihlwele. Nami ngingxenye yazo nje. Ngizohamba ngihambise lobucwebe. Kwesinye isikhathi ulilo vela khuluma izinto. Angikwazi nokunquma ukuthi kusawuyena ilolila. Kungekudala bengilokhu nginaka impawu ethize kuyena. Okungithusa kakhulu azikho zimbi. Zolo lokhu uma wakhe nobaba wakho bebemsola. Umelene kahle nalesa simo. Lokukhula lokho asekukhonjiswa manje kufanele achonyelwe kwalakala. Vishwalele iqembu lesibizwa ukuthi sogubha umcimbi weGanpati. Konje libizwa ngani? Kulungile. Ubatshela ukuthi sizoza. Lila, sheshisa ulunge. Khona la kumele sekhona. Yekuphi? Kuyimfihlo. Kuyimfihlo, yiphi imfihlo? Zilungiselela ngokusheshsha. Ngiyacela ngitshele AJ. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.